Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2011 i-Panic Button. La esiqala khona ngowesifazane igama lakhe uJoe owayishiya indodakazi yakhe na-5 years nogogo wayo ngoba ezohamba ngenye itrip ngebhanoyi. Ingane kaJoe yayibukeka ingajabulile kodwa uJoe wayinika ifoni ingane yakhe wayitshela ukuthi ingamfonela noma inini uma emkhumbula. Wahamba uJoe nge-taxi cab ugogo wengane wathatha ingane sebeya upstairs kanti endlini bazofica isigebengu esiyifihla ubuso sakhomba ugogo ngesibhamu samdubula isigebengu samubulalela khona lapha. Indodakazi yakhe uJoe wafika e-airport uhambo lwakhe ayeluwinile lalixhaswe yi-social networking site ebizwa nge-All Together. Wayezohambisana nabanye abathathu ababewine wona lo mncintiswano okwakuGwen, uMax noDave. Boba u4 babewina itrip yamahhala bezothola yonke into beya eNew York nge-private jet. Bahlangana boba u4 kwi-VIP lounge bebingelelana la bayijabulisa khona ngama-drinks abizayo. Omunye kuthiwa uDave wayezenza i-comedian kodwa eshaya udaka. Wabuza uJoe imibuzo enesicefe ngomndeni wakhe. uDave kuwukuthi wayebastokhe bobathathu labahamba nabo kuma-social media profile abo kodwa amantombazane aphika wona ukuthi ake ayenza leyo nto. Kunespeaker esakhuluma nabo esasibatshela ukuthi njengoba bezogibela libhanoyi bazophinde badlaliswa amagame ebhanoyini ukuthi baphendule imibuzo ezophinde bawinisa amanye ama-gift abizayo. Kodwa umthetho wakule trip wawukuthi bashiye ama-cellphone abo bangagibeli nawo ebhanoyini. Lokho kwabethusa kakhulu kodwa bathi mase bebona leyo private jet bamane bakhohlwa yonke indaba yamafoni abo banikeza lo muntu okwakuthiwa bamnike. Bangena boba u4 kulelo bhanoyi la bangena khona bethuka bonke ngendlela ekuhle ngayo nezidlo ezaziphakathi notshwala obubizayo. Umuntu nomuntu eqondene nescreen sakhe se-LED nema-bathroom akhona ngendlela emahle ngayo bekhala ngokuthi ngathi bayaphupha. Bekhala ngokuthi bayayiqala ukubona into enje. I-host yabo yavela kwi-screen ngobuso bengwenya ibabingelela futhi ibemukele ohambeni ibatshela ukuthi lama-games ekukhulunywe ngawo asezoqala kanti nama-prizes azowinwa imali eningi, izipho, amathikithi e-VIP kuma-concerts nemoto eyi-4x4 ye-SUV. Zabejabulisa lezo yindaba bahlala phansi bafasa amabhandi ne-private jet yabo yasuka lapho endaweni yase-London esibheke khona e-America. uMax lapho wathi mayebala wabatshela ukuthi uyacabanga ukuthi bazofika eNew York esikhathini esingango-6 hours. uGwen wabatshela ukuthi yena uyaqala ukugibela ibhanoyi empilweni yakhe. uDave wathatha elinye ibhodlela le-champagne elibizayo baqala baphuza bonke sebecelebrate uhambo. I-host yabo enobuso becrocodile yabaphazamisa ibatshela ukuthi igame isizoqala. Ibatshela i-host ukuthi abafunde kuqala ama-terms and conditions kodwa bonke babejaha ukudlala bascrolla bashaya u-accept. Yaqhubeka i-host yabatshela ukuthi umuntu ozophula umthetho wale game uzobe esephambane nomthetho wale game. Yaqhubeka i-host yabatshela ukuthi kumele baphendule ngeqiniso nangokuthembeka ngoba yonke le mibuzo ezobuzwa la ingabo qobo eminye ethatha kuma-social media profile abo. Umuntu owabuzwa kuqala uDave wabuzwa imibuzo emithathu. Owokuqala wambuza ukuthi ukore amagoli amangaki kwigame yerabha kade beyidlala ngesonto. Washo ngokujabula uDave ukuthi uskore 9. Umbuzo wesibili kwakuwukuthi unawo namathathu emzimbeni wakhe. Wavuma uDave ukuthi unawo. Washo ukuthi unayo emhlane ngezansi. Kwesithathu umbuzo uDave wabuzwa ukuthi uyayazi intombazane eyayivela esithombeni. uDave washintsha wethuka kakhulu esebona leso sithombe. I-host yasho ukuthi le sithombe sishuthwe 2 weeks ago. Yaphinde yambuza uDave ukuthi uyayazi le ntombazane wangengeza uDave. Yathi mayephinde imbuza lento uDave waphendula ngamahloni wathi cha akazayibona le ntombazane akayazi. I-host yakhuluma ku-speaker ukuthi zonke impendulo zikaDave bezi-wrong. Lokho kwazi kwathusa labantu ahamba nabo uDave ngesikhathi isho i-host ukuthi awukazi ukore ngisho elilodwa igoli kwimeshi yerabhi ngoba wakhishwa nge-red card kade usabisa urefre ngokumshaya. Yaphinde yasho i-host ukuthi uDave waqamba amanga ukuthi unethathu emzimbeni akanayo. Ube umuntu ofisayo ukuba nawo kodwa uyesaba wezwa kuthiwa ibuhlungu. Lokho uDave kwamshayisa ngamahloni wayihlekisa. I-host yaphinde yasho ukuthi le ntombazane esesithombeni uDave uyayazi igama layo Amy ingeyokuzalwa eFrance. uDave uhlangane nayo last week baphuza badakwa balala bobabili ehhotela phezu kokuthi emzini wakhe ubeshiya unkosikazi wakhe ashade naye. Wavuka ekuseni washawa amahloni wabaleka wayiblokha le ntombazane. Ezwa yonke leyo nto uDave wayethuka waze wasukuma ebuza ukuthi le social media company ithathaphi information engaka ngaye. I-host yaqhubeka imibuzo esiyibhekise kulo wesifazane ekuthiwa uJoe ngesikhathi iqala ngokusho ukuthi lo sisi ekuthiwa uJoe ube isigqila seyidakamizwa waze wahlala e-rehab isikhathi eside nokuthi uyi-advertiser kuma-dating sites efuna umuntu azothandana naye ethi uyi-virgin kodwa ebeneyindodakazi ena-5 years. Noma uJoe wakwazi ukuphendula imibuzo emibili kodwa wazizwa esehlambalazekile ukuthi iy'mfihlo zakhe seyinikelwe abanye abantu. Njengamanje kwase kuyithuba likaMax lokubuzwa imibuzo. Yena wayebuzwa imibuzo e-basic kodwa ngebhadi wayephendula wrong yomthathu. Okwakungathi kwayena akazi lutho ngempilo yakhe qobo. Enye into eyahlambalaza uMax ukuthi i-host isho ukuthi izinto ayi-oda kakhulu online amaphilisi ocansi ngokuthi ulala nomuntu wesifazane ahluleke ukushaya umsebenzi ngenxa
yakhe ngoba iyivili iyalala esikhundleni sokuthi ivuke, nokuthi ubesitokha intombazane ekuthiwa uJennifer iy'khathi eziwu-234. Escroll iy'thombe zaleyo ntombazane kwi-social media ama-hour. I-host yaqeda ngoMax yaqhubekela kulo sisi ekuthiwa uGwen, ngoba nemfihlo yikaGwen zahlala ubala ukuthi usebenza njenge-therapist eyi-counselor ubelandelana nowesilisa ekuthiwa uNeil obengamnakile, owazogcina eseyithuka le ndoda eyitshela ithi iyaziyekela. Igruphu yonke yahleka ngesikhathi bethi bebeyitshela ukuthi uGwen intombazane eyithulelayo, bethi ayimfaneli lento abayizwishiwe ngayo. Nokuyilapho irawundi yokuqala yale mbuzo yaphelela khona, wonke umuntu wayeshiyeka ethukile ngokuvela out kwey'mfihlo zakhe, kodwa bagcina besebeyiduduza ngokuhleka sebethi kungcono ngoba yonke lento isiphelile, ngoba babekholelwa ukuthi iyona information le system enayo ngabo. Beyitshela ukuthi irawundi elandelayo ngeke ibe nzima njengaleyo yokuqala. Lo sisekuthiwa uJoe walukuza ngewindi batshela ukuthi i-weather isekho right ngaphandle, kodwa uJoe watshela abantu abangamnakanga bona babeyidakelwe bejahe nokuwina kule competition. Nokuyilapho i-host ya-announce khona irawundi yesibili yomdlalo, kodwa i-host yadidisa lama-participants ngokudlala ividiyo yomuntu okwakukhombisa ukuthi umuntu oshawayo, kunamanye amadoda ayemile ayephethe ibhamu ekhombe yena lo muntu oshawayo, nokwathi lo muntu wayeshawa ekhala ngokucela usizo bamdubula bonke bambulala. Leyo video yabathusa bonke basala bechokhekile ababeyibuka. I-host yabuza kuJoe ukuthi uswakwayibona lento edlala kule video. UJoe waphika wathi akaze ayibone. I-host yasemvezela inqwaba yama-links aseyibuke ngayo le video, ethi usuyibuke kaningi waze wayishare nabangani bakho, ithi okukhombisayo ukuthi uyakujabulela ukubona omunye umuntu eseyinhlungwini. uJoe wazizwa ecasuka waze wathi yena usekhathele ukudlala le game yobulimi. I-host yathi ngeke ngiyeke kusathanda wena uma usekuleli bhanoyi, yaqhubekela kuGwen, yatshela uGwen ukuthi iyambongela ukuthi uyi-virgin akazalale nomunye umuntu wesilisa, ethi kodwa akayeke ukuhambe etshela abantu online ukuthi uyi-professional, ebegcina ukwenza ucansi ngamathoyizi engalwazi lwangempela. Wazizwa ephoxeke kakhulu uGwen. Yaqhubeka i-host yadlulela kuDave, ithi kuDave akayeke ukuthanda ukuhambe kubuka amavidiyo eporn yaseJapan yamadoda asuke emadala elala ney'ngane eyi-underage. uDave wayiphendulela kule nto wathi baningi kabi abantu abenza iy'mfihlo zokungcola ey'ngeke zize be-exposed. Wathetha esetshela labanabo la ebhanoyini ukuthi usekhathele ile game yena. Wahamba uDave esethi uyovula ngakwicabin kadrive ipilot, wamemeza uDave ethi ayivule ipilot ufuna ukwehla ngeparashute yena, nokwavela ukuthi uDave seqala ukuphula umthetho wale game. Yingakho iscreen saveza umngane omkhulu kaDave engenelwa umuntu endlini, wangena lo muntu ephethe isibhamu esikhulu wadubula umngane kaDave wambulalela khona lapho. Ethuka wonke ama-participant ayibukela ukuthi uDave engethukile, ezulazula ebhanoyini ethi yonke lento ababukiswayo ni-prank. Ethi uDave ucasulana nawo ukuthi ama-followers nama-subscribers abo yababuka live. uMax wazama uku-emailela amaphoyisa ngale smart screen, kodwa bathola ukuthi yonke into iblokhiwe. Yasho le host ukuthi uMax usezama ukuxhumana nomhlaba wangaphandle, naye sekuzojezisa umngane wakhe for lokho. Amantombazane uGwen noJoe babekhala ngokuthi bayaxolisa. uMax wayesacabanga ngeplani yokusendela amaphoyisa i-email ethi futhi yena akanandaba nalowo mngane wakhe. Eqeda ukusho njalo uMax kwavela umngane kaMax ekuthiwa u-Alan kwi-screen, wayime ngaphambi kwe-elevator. Kwaqhamuka le ndoda egqoke imask emva kwakhe, yamshaya yaze yambulala u-Alan yamphosa phansi kwebalcony. Lokho kwabaphatha kabuhlungu bebe-participate la, bathi kushuthi bebelethwe emdlalweni wokufa. uJoe wathulukuza ngewindi lebhanoyi wethuswa ukubona indawo yayinezindle kwakukhanya nogesi, wethuka ethi ngoba ukube basendleleni eNew York ngabe bazungezwe ulwandle Atlantic Ocean akunamizi. Babona lapho labo basebhanoyini ukuthi abaye eNew York bekudlalwa ngabo. uMax ngokuthi wayebuya abeyi-hacker futhi abeyi-engineer, wabona kungcono ukuthi ayibambele ngokwakhe manje. uMax wazama ukushintsha ukwenza le equipment ukuthi isebenze ngendlela yakhe. Abangani bakhe bemkhuza bethi akayeke lento ayenzayo. uMax wayenganandaba, wahlephula leyo nto, wafica esinye iskrini esasifihlwe ngemuva, wasiplaka wasi-ona, wathola ukuthi leli bhanoyi aliye America kodwa liye endaweni yase-Oslo. Nokuyilapho kwatatazela wonke umuntu bethi basiwe endaweni ekubulawana kuyona kanje, becela le host ukuthi badedele noma baphindiswe emuva. Kodwa i-host yabatshela ukuthi igame iyaqhubeka sekuyirawundi yesithathu. Athi ku-round 3 umuntu uzoya 1 by 1 ebathroom, uzothola ama-instructions aqondene naye amtshelayo ukuthi kumele enzeni. Ithi kulo ozonqaba umngane noma ilunga lomndeni wakhe lizobulawa. uJoe wasukuma esethi uyakhona lento yamtshela ukuthi afike afake ama-earphone azowafica lapha. Afika uJoe wagqoka lawo ma-headphone, lento yamxwayisa ngokuthi uma uke wenza okuphambene indodakazi yakho lena 5 years izofa. Wethuka uJoe mayezwa lokho, ithi lento futhi ungatshela umuntu ukuthi itask imayelana nani ngoba uzojeziswa. Waphuma uJoe kwangena uDave naye, owatshelwa ukuthi unkosikazi wakhe impilo yakhe isengcupheni. uGwen naye watshela ukuthi mayeke waphambanisa izinto kuzobulawa udadewabo amthandayo. Kanti ngokunjalo noMax wayezodlalela ukuthi asendise ubhuti wakhe. Bonke umuntu nomuntu wayetshela ukuthi bana 45 minutes ukuqedela le task, ngoba makungenzeki lokho ibhanoyi lizophahlazeka kule desert yase-Oslo la abaya khona. Besathuswa yilezo yindaba uMax wavela wagijima wacavuna imbazo. uMax wabatshela ukuthi itask yakhe bekuwukuthi akabulala umuntu kodwa ngeke aze akwenze lokho. I-host yamemeza kwi-screen ukuthi wena Max ngoba usukhuluma iqiniso, usuwenza okuphambene nomthetho wegame, ngcono unqamula ingalo kabhuti wakho. Bambona kwi-screen lowo muntu wesilisa wahayiza kakhulu sebemnqamula ingalo. Le host enobuso bengwenya yatshela uMax ukuthi izonqamula
umlingalo wesibili mangayenza into eshiwoyo. Wezwa lokhu uMax wasukuma wakhomba le screen esitshela ukuthi lo muntu okuyivideo akuyena ubhuti wakhe. Watshela nalabantu agibele nabo la ebhanoyini ukuthi naye akayena uMax kodwa uthathe indawo kaMax, ethi ubeheke i-account kaMax wangempela ngokuthi ubefuna ukuwina le trip. Ethi ngoba ngiyiheka ngifake ama-contact details ami, lo muntu onqunywe ngalo akusiyo ubhuti wami, ubhuti kaMax wangempela. Nokuyilokho kuvela ukuthi noma ubebuzwe imibuzo e-basic kodwa akaphendulanga ngisho wodwa ngoba bekungathi akazi lutho ngempilo yakhe kanti akazi lutho ngempilo kaMax wangempela. Bacasuka bonke labantu ayingenele nabo i-competition bembuza ukuthi ubani-ke kahle kahle. uMax wanqaba ukubatshela ngoba ethi i-host izohlasela umndeni wakhe wangempela. Wacasuka uDave wamshanga esibhakela wamphuca i-passport efuna ukucheck, wathola ukuthi ngempela akuyena uMax, lo muntu uyifake uzenza uMax. uDave wabuyela ebathroom eseyoyincengela kwe-host eyitshela ukuthi ucela idedele unkosikazi wakhe ngoba usethathe ne-identity yalo Max. Kodwa noma kunjalo ayimdedelanga i-host unkosikazi kaDave. Yamtshela ukuthi ukuze ngidedele unkosikazi wakhe uhamba ubulale lo Max oyifake ungakapheli u3 minutes, otherwise ngizobulala unkosikazi wakhe. uJoe wamane waqhubeka nokuyiphuzela utshwala bamjoyina nabanye baphuza. uDave waphuma lapha ebathroom wathatha leyo mbazo seqonde kuMax eyomgenca ngembazo. uDave wakwazi ukulimaza uMax ngembazo kodwa uMax wakwazi uku-overpower uDave wagcina emphuca imbazo wamgenca ngayo wabulala uDave uMax. ihost yamemezela ukuthi uDave njengoba ehlulekile ukwenza umsebenzi nonkosikazi kaDave kuzomela afe adlala ivideo ngenkathi sekuvela unkosikazi kaDave bemhenga. Lokhu kwakhalisa abesifazane uJoe noGwen. uGwen wayesaqhubeka nokukhala wangena ebathroom kuyolalela itask azoyinikwa ihost. ihost yatshela uGwen ukuthi umsebenzi obengizokunika wona bekukubulala uDave. Yathi kodwa ngoba uMax esekwenzile lokho wena kuwukuthi uhambe uyolala noMax uhave sex naye. Ithi ngoba makuwahluleka ukuhave sex noMax udadewenu uzofa. uGwen wathi mayephuma lapha ebathroom walekelela uMax ukuthi ambambise umzimba kaDave awususe la epassage. uGwen watshela uMax ukuthi akakhumule ishirt lakhe khona ezomlapha inxeba lakhe la linyazwe khona uDave ngembazo. Ngenkathi sebesebathroom uGwen esethi uqabula uMax wanqaba. uGwen wancenga uMax ethi kumele ayihave naye sex otherwise usisi wakhe uzofa. uMax wezwa lokho wavuma. Ngesikhathi sebethi bayakhisana uMax wammisa wathi uyabona ukuthi singa kwi-luggage department sisethubeni elihle lokuthi ngingathola i-laptop yami ngikwazi ukukhuluma ne-authorities ngibatshele ngalento. uGwen wacasuka wathethisa uMax ethi abahave sex manje kodwa uMax wayeziziba lento eyisho uGwen wahamba uMax wamshiya kanjalo. uGwen wasala ekhaliswa ukuthi useyifeyilile imishini yokuhave sex noMax. Wathi uncenga ihost uGwen yamnika i-chance yokugcina ngokumtshela ukuthi akahambe kawumisa uMax ukuthi angadluleli kwi-luggage department. wahamba uGwen wawubamba imbazo ephethwe uMax esethi umgenca ngayo kodwa uMax wa-overpower uGwen wambamba wamklinya isikhathi eside waze wambulala washona kanjalo uGwen. Ngokuthi uGwen wayehlulekile ukuphatha leyo mission yavela ivideo kadadewabo kaGwen wayethelwe ngopetrol sebemlayitha ngomlilo. uMax wayecasukile wayeseqoba kasani ngembazo ngoba wayefuna ukuqhubeka adlulele kwi-luggage compartment. Nokwathi mayevula lapho wafica iphunga elinuka kabi kanti lapho kugcwele iy'dumbu zabantu abafile. wethuswa nawukuthola isidumbu sikaMax wangempela silapho noJoe wethuswa ukuthola isidumbu sikama wakhe khona lapho kulezo y'dumbu, okukhombisa ukuthi iy'hlobo zabo beseyivele seyibulewe bengakaligibeli ngisho ibhanoyi. nokuyilapho ukuthi la mavidiyo ababukiswa wona amavidiyo ebeserekhodwe kudala. Ngesikhathi uJoe saqhubeka nokukhala uMax wasithola isikhwama sakhe wayifica i-laptop yakhe. wayivula ngokushesha uMax i-laptop esezama ukuxhumana namaphoyisa kanti kuzovuleka umnyango we-cockpit. wangena omunye wamapilot udriver webhanoyi ngesikhathi ekhomba uMax nge-taser. yayingekho into ayingayenza uMax, ipilot yayiphahlaza i-laptop kaMax. kodwa uMax noJoe balihlanganyela le pilot sebembuza ukuthi bayenzelani lento. ipilot yabatshela ukuthi nami ngilandela into engiyitsheliwe nami ngiyi-victim njengani. uMax ngesikhathi esathethisa ipilot ethi ayilenda ibhanoyi wavele wagula same time uMax ezizwe sephelelwa amandla edlekizi. nesithola ukuthi uJoe bekade efakele uMax upoison otshwaleni kade kuphuza. uJoe wayeseyisole ebona uMax eseshona kodwa kwasekulate washona kanjalo uMax. ipilot yachoka uJoe nge-taser yamlahla phansi. ngiqede lapho yahamba ipilot yabuyela back to i-cockpit. wathi ephapama ekuqulekeni uJoe ihost yamtshela ukuthi akabuka ivideo yokugcina ngaphambi kokuthi afe. uJoe wasukuma lapho leli khehla lamdlalela ivideo yomuntu wesifazane wayena-15 years wa-overdose ama-drugs nanokuthi wayeposte leyo video ku-social media ngesikhathi e-overdose lawo ma-drugs ethi ufuna ukuyibulala. kodwa abantu abebebuka leyo video kwakuwuMax owayesherela umngani wakhe wa-online, uGwen noGwen wayesherela umngani wakhe wa-online, uJoe noJoe wayesherela umngani wakhe wa-online uDave. bobawu-4 laba babebuka ivideo kaLucy igama laleyo ntombazana bethi uLucy akaqhubeke mawukuthi ufuna ukuqeda ngempilo yakhe. nesibonayo ekugcineni ihost ebecashe ngobuso bengwenya ukuthi ikhehle beli-orchestrate yonke lento liyihlalele kwi-basement yalo. nesitholayo ukuthi indodakazi kaJoe aliyibulalanga kodwa layi-adopta for ukuthi liyikhulise layishintshe igama layibiza ngoLucy for leli khehle ukuthi likhumbule indodakazi yalo eyagqugquzelwa ukuthi izibulale, igqugquzelwa yilaba kade bewu4 bekwi-trip ebhanoyini. uJoe wasebenzisa leyo mbazo yayisebhanoyini for ukuthi aphahlaze Wendy ukuthi ebhanoyini kube nembobo ezongena umoya ukuthi ibhanoyi
ibhanoyi lingaze liyophahlazeka edesert liphahlakele ulwandle nokuyilapho afela khona uJoe. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.